Nasi isiprofetho esiqonde ngqo oKhozini FM. Kuthiwa ngisho ukuthi oKhozini FM kusazofiwa unyaka nonyaka. Kusazophuma umphefumulo unyaka nonyaka. Kusazongcwatshwa unyaka nonyaka. Isizathu salokho ningilalele kahle. Angizili ukuzofuna ama followers ngikhuluma into eserious ngikhuluma nento engitshenwa yona noma nento engitshenwe yona kuthiwa angisho ngoba ngibona kunomuntu kwi-management ohamba ayolanda isithwalo kodwa mayelanda isithwalo ulanda isithwalo sento usengazathi kuvusa umuntu wayesele umuntu ephendula isilwane wayese ethatha lento wahamba wayifaka phakathi emsakazweni kune-passage enkulu la kudlula khona wonke umuntu wafike lento wayifaka lapho uma eyifaka lento lapho eh into eyenzakalayo kwakumele ukuthi ke inqubomgomo yalesilwane sasilandiwe bekumele ukuthi unyaka nonyaka kumele ukhozi FM kube sengazathi kuhlela umcimbi kwenza umcimbi eh okuzohlatshwa khona izinkomo ukuchitheka igazi kube sengathi kwenza umcimbi nje kanti cha kuhlatshelwa lesi silwane so njengamanje lo muntu owalanda lento akasekho kwi-management into eyenzakalayo ke njengamanje lesi silwane sesiqala siyayihlabela sona ngaphakathi emsakazweni sithathela abantu esibafunayo siyayihlabela sona kuthiwa ngisho ukuthi lento yokushonwa kwasokhozini FM angeke ize iphele manje ingakalungiswa lento ukuthi kususwe leyanto eyafakwa laphaya emsakazweni kuthiwa ngisho ukuthi ukufiwa konyaka nonyaka ngeke kunqamuke ingakakhishwa lento eyafakwa lapha phakathi emsakazweni.